Siyabingelela kubabukeli be-Thulas MTv, siyabingelela nakuye umphathi wesiteshi umvoka Mtshali osiphelele ithuba leli lokuba sizoshare indaba ezinhle namhlanje. Afushane nje ngicela ke sibukisane lapha ya encwadini yabaseHebheru in chapter number 6. Incwadi nje ejwayelekile sizawufunda ku chapter number 6, sifunde sisukela nje ku verse number 4. La ifundeka khona ngalendlela ithi, ngokuba akunakwenzeka labo asebeke bakhanyiswa banambitha isiphiwo sasezulwini, benziwa abahlanganyeli kumoya ongcwele, banambitha izwi likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo, babuye bahlubuka. Akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu, bayithela ngehlazo obala. uNkulunkulu abusise ukufunda kwezwi lakhe. La sifunda khona ke babukele, ngifuna nje I want to cover mhlawumbe ama point abe u4 kafushane bese sidlulela phambili. La sifunda khona lithi iBhayibheli akunakwenzeka ukuthi laba sebeke bafinyelele kumazini uNkulunkulu, banambitha the fellowship with the Holy Spirit, babuyele futhi kube ngathi abayizwanga lento. So kulama point nje engwamentionayo azoba u4. I want us to talk about ukunambitha indaba kaNkulunkulu, ukunambitha iphiwe kaNkulunkulu. Bese lithi iBhayibheli la sifunda khona lithi esebeke banambitha benziwa abahlanganyeli. So uma sikhuluma ngokunambitha thina abakwaZulu kunento esiyazi ukuthi makukhulunywa ngokunambitha sikhuluma ngento that efika olimini lakho wazwa ukuthi ihlobo mangabe inoshukela uzozwa ukuthi kunoshukela, uma ngabe inetswayi uzozwa ukuthi inetswayi. Therefore ekunambitheni indaba kaNkulunkulu kukhona into esiyitholayo, ngoba uma ngabe sesinambithile into kaNkulunkulu ivamile ukuthi ifane nathi emveni kokuthi sesiyinambithile. Mangabe singabheka mhlambe lapha ezibhalweni kwafika ingilosi, yafika ingilosi iconversator noMaria uma bekhuluma. Masifunda incwadi kaLuka chapter number 1 lithi iBhayibheli uma bekhuluma uMaria nengelosi, ingilosi ithunyiwe ukuba izoletha indaba kuMaria. Kepha uMaria usesimeni sokuthi ufanele uthi ayinambithe lento ngoba akakwazi ukuba yinto engakayinambithi. So uma ifika ingilosi ithi Maria lalela, ngizokulethela indaba la, uzokhulelwa kodwa uzokhulelwa ngendlela ehlukile. Bese ethi Maria, okay, le ndlela ehlukile okukhuluma ngayo yipi? Ngoba mina indlela ehlukile engiyaziyo ile sebenza ngayo la emhlabeni. Uma ngabe sikhuluma ngendlela yokuthi kufanele ukuthi ngiconceive umntwana, kufanele ukuthi kube khona indoda, manje ngilosi le ndaba oza nayo mina angiyazi indoda. So uma uMaria ethola lelo daba bese ithi ingilosi lalela ke, thina abasezulwini sikhuluma ngezwi. So uma sesikhulumile ngezwi then you shall become njengezwi. So kuyofika umoya kaNkulunkulu ungene kuwena, then you will conceive ngomoya engcwele. Kule sikhuluma ngayo akuze ukuba khona indaba. So uMaria wathi wakuzwa lokhu kodwa wathi no, ngiyakuzwa lokho okushoyo kodwa indlela yokuthi ngikunambithe kangcono, ukuthi ngikhulume ngakho kangcono, ukuthi akube kimi njengokusho kwakho. So now uma sikhuluma ngokunambitha, sikhuluma ngokuthi lento izwile ufana nayo. Uma sikhuluma ngezwi likaNkulunkulu, uma likhulunyiwe, uthi obhala incwadi kaJohane chapter 1 verse 29 uthi naliya iwundlu, because the word had become flesh, ngoba izwi liba nemphumela, imphumela ifana nje
sibheke ngento esikhulunyiwe. And then point number 2 engifuna ukubheka kulona ukuthi umizwi before uzoba yilento okufanele ukuthi ube yiyo ngenxa yelezo likhulunyiwe, kufanele kube khona ukuhlanganyela kanye nalo, ube kukulona izwi, and uma usukulona izwi lento esizokhulunywa yizwi uzobe usuyikhuluma not from the point yokuzwa ngomuntu ekutshela, but from the point of experience. Uba nobhala incwadi kaDavid athi kwangilungela ukuhlusha ukuze ngifunde imiso zakhe. In other words, ukuba ngihlushwanga ngaba ngikwazanga nokubekezela, ukuba ngihlushwanga ngonyama ehlane ngaba ngazanga nokuthi kukhona ukunqoba kaJehova engiyofakaza ngakho mzukwane ngibhekene noGoliath. So each and every time kuba khona inhlanganyelo, kuba khona imphumela, there are results wokuthi sekuhlanganyelwe. So la uthi abakwazi ukuthi sekuthiwa senziwe abahlanganyeli bese sibuyele emuva kube ngathi akwenzakala ngalutho. Uma sesikuyena sahlanganyela naye sibuyele emuva siyilento ebekade ikhulunywe kuthina ngesikhathi sihlanganyele naye. And then besethi emeqhubeka besethi banambithi izwi elihle likaNkuluNkulu elinamandla. So izwi likaNkuluNkulu uba nobhala incwadi uPaul umebhala uthi ngokuba izwi likaNkuluNkulu lingamandla kwabaphilayo kepha lingubula kwababhubhayo. So sesibona lapho ukuthi uma sibheka isimo sakho ngoba lelizwe silifundile lithe abathemba kuJehova abasena kujabha. So masikubona unokujabha sesiyabona ukuthi amandla kuwena awekho, kushuthi kuwena ngoba kukhona ukufa, ngoba kukhona ukubhubha, kushuthi uyilengxenye abangalikholwa ngizwi, ngoba abalikholiwe lingamandla kubona ene liletha ukuphila. So la khona izwi kukhona ukuphila. Encwadini kaGenesis sibona uNkulunkulu edala konke ekudala ngezwi. Lithi iBhayibheli uma sifunda konke wayekukhuluma ngezwi. So konke ayekwenza wayekunambithisisile kube yilento enambithiwe. Akukho okuvelile yena engazange akunambitha kwadlula olimini lakho. Only when it comes into umuntu la khona uNkulunkulu efike decide ukuthi let us make a man. Nakhona before kufika ezandleni zokumbumba uNkulunkulu uqale wayinambitha. uNkulunkulu waqale wayinambitha wayikhuluma emlonyeni wathi masimenze umuntu. Then kwase kubonakala umuntu ekhona ngenxa yokuthi uNkulunkulu uyiphimisele lento. So amandla okuhlanganyela ezwini elihle likaNkulunkulu elinamandla. So amandla lithi iBhayibheli uJesu wakwaba seyikhathini la khona kwakufuna ukuthi kubonakala ukuthi lo Kristu kahle kahle ungubani. Lithi iBhayibheli wathi kuJohn chapter 5 lithi wafika echibini laseBethesda kwafuna ukuthi manje khona amandla kule ndawo ajwayelekile ukuthi la kukwazi into ziyenzeka izinto ziyenzeka wonke amehla ebheke kuyiphula eyaziwa ukuthi yokuphilisa. So uma onke amehla ebheke kule phuli kufanele ukuthi kubonakala amandla. So kule ndawo kwakuthi makukhulunywa ngamandla kucatshwanga le yaphuli. But uma efika uJesu ufika uthola indoda elithi iBhayibheli yayikade sihlale for 38 years. Iminyaka elinganiselwe ku-38. Uma ihlala now bear in mind ukuthi uJesu iministry yakhe only begins when he was 30. So ministry kaJesu iqala ena 30 ezobethelwa ena 33 about of age, and then bese kukhulunywa ngendoda ena 38. So lokho point number 1 kusinikeza ukuthi le ndoda yahlala lapho uJesu engakazali. Kodwa now la esikhuluma khona ukuthi kukhona amandla ezwe elizayo. So uma sikhuluma ngezwe elizayo now ubabonisa the future in the present. Ngoba indaba yethu esixoxayo noma sixoxa manje kodwa sinambithe emuva. So indaba yethu uma sikhuluma ngayo sikhuluma ngendaba esiyilande emuva kodwa sibe siyikhomba phambili. So la kukhulunywa ngamandla kodwa uJesu ufike kamuva kwesikhathi nalo muntu osehlele lapha ya. Kodwa ufika namandla wokuthi nami ngizobonisa ukuthi where is the true power. Ake nime kancane ngechibi.
ake nibheke ichibe lihamba ngeenyawo ke manje. uJesu mayebuza le ndoda uthi endoda uyathanda yini ukuphila? Le ndoda ithi mayiphendula ithi ngineminyaka ngihleli la. So iminyaka isho ukuthi konke sengikubonile, akungivumeli ukuthi ngibone ukuthi khona amandla asengangisindisa, ngoba kufanele ukuthi basinde, kufanele bekhona amandla abaphakamisayo abalahlele ephuli uma lizamazanyiswa ichibi. Uma kodwa manje uJesu uthi no, sukuma wena ndoda uthatha uhlaka lakho ulihambe. Now lithi iBhayibheli kwangakhoneka ukuphikeka ukuthi le ndoda ikwenzile lokho enguKristu Jesu igama layo. Le ndoda wabonakalisa amandla ezwelizayo, therefore akwazeki ukuthi sibone amandla ebese siphinde sibuyela si accept ukuba normal. We cannot be normal. It is too late for that. Isiqala late le ndaba uma uzoqala manje ufuna ukushintsha amazwi ento esayibonayo esakubonayo. It is what you have become. Oloyaye sengaloya, nothakathaye sengathakatha, nofuna ubulala sengabulala, ngoba ubani obhala incwadi uPetru mekhuluma athi therefore kimini ukuphila kungiKristu, ukufa ke kuyinzuzo, ngoba uma usuke wanambitha lezi zinto wazizwe lihlo elizayo esiya kulo kuyaphela konke nokwesaba, ngoba lithi iBhayibheli oPetru oPaul bake bakhuleka noSilas bahlabelela phakathi kobusuku behlabelela ejele. Kodwa lithi iBhayibheli uma kuzamazama umhlaba, when the earthquake came, lithi uma bephuma abaphumelanga ukubaleka kodwa baphuma bahlala, but the reason we have come here was for the good news. Njengoba sesihleli la iBhayibheli lizwakalisa indoda ekade iphethe ikhiye kodwa ingavulanga isicabanga ukuyibulala. Uthi uPaul umekhuluma uthi ungazibulali ngokuba sikhona. So in other words ukuthi iminyango ivulekile, asisakwesabi nokufa, noma basibophile bezoba nenkinga ukuthi yini khona sesinikeze ikhiye yini, siphume kanjani, ngoba phela nakho sesibonakala sesiphumile. So nansi into yethu ithi lingamandla kithina abaphilayo, kithina abanokuphila lingamandla, kodwa kwababhubhayo lingubuwula.